kushaya abadlamini. Okhulumayo uNcamisile wakahadebe. Namuhla sizokwenza interview nobaba Dlamini, sizombuza kabanzi ngomsebenzi wakhe. Ake simbingelele. Sawubona baba Dlamini. Sanibonani. Ninjani baba? Siyaphila njani? Siyaphila. Siyakwamukela ohlelweni lethu. Namuhla baba, mina nababuyela emakhaya sinemibuzo nje embalwa esithanda ukubuza yona. Okokuqala nje sithanda ukubuza ukuthi kahle yini imfihlo yokulapha ngoba kulesikhathi samanje sothola noma ngangibani atshela ukuthi yena uyalapha, uyaboniswa ini kahle yini imfihlo yokulapha. Engakusho kubabukela abakhona emakhaya ukuthi ngeke uze umuntu simjaje. Umuntu nemuntu nesiphiwo sakhe. Kodwa lo sekwenzeka manje abantu abaningi bacabanga ukuthi ukulapha ku-fashion. Ngibona kumbuza umuntu ukuthi yini enze egcine elapha uzohluleka ukuphendula. Uyothi umunye ngiphuphile. Ukuphupha inkukhu noma uphuphe ibhayile emhlophe akusho ukuthi lapha. That's why abantu abaningi bava bayothwasa iminyaka noma lezo inyanga umuntu asipende boma 30,000 or 15,000 uma ebuya angenzi lutho. Because umuntu akazange afune ukuthola ulwazi ukuthi it's a calling noma ukugula. That's why lanhla yokugcina bona bonke abantu abaningi belapha because umuntu lokho lekhaya mhlawumbe uzoyibuza ukuthi why asho kanje udokotela because naye ubuka semncane. Mina angazi ngangena kanjani umsebenzi. Ngayithuka semphakathi. Yes. Okay baba siyakuzwa. Njengoba usho nje ukuthi umuntu uyalapha. Asithi nine nami nesithunywa. Manginesithunywa angifuni lesithunywa ukusebenzisa. Ikuphi engakwenza ukuthi ngenze singangihluphi kodwa ngiyazi ukuthi nginaso. Uma umbuzo wakho right impela. Uma ufuna ukuphendula lo mbuzo obuzayo. Kunabantu uthola ukuthi uyile kothwasa, ne? And then mayibuya wachuba nokusebenza. Lo muntu lokuthwasa kwakhe noma ke lokuhlambulula kwakhe lento la kuye. Le nhlambululo yakhe uthi uma kayenza wayicela ukuba angalaphi ngoba akusibo abantu abathi uma banesithunywa lesithunywa sabo sithi akalaphi because yiso engizokhuluma sokho because yiso la mina enginaso because ngathi ubheke abantu abathwasile abanye banedlozi babonisa ukuthi mabalele abanye baya profit but umuntu uyasebenza nje kahle ngaphandle kwekele isithunywa sakhe sahlambuluka but still into esenza bese kanje kunabantu abasenza egoli beyona mhlawumbe lebo ma 80s nabomkhulu basegoli ngoba bomkhulu babo omncane bele ekhaya kimi thola ukuthi uma bekhona endaweni mhlawumbe noma ngoDisemba lapho ku-Friday thola kunenkozo emnandi kubuyela laba basegoli abanomoya abaprofitayo le thina zabo zahlambuluka zaphinde futhi zabavumela ukuthi bahambe bayosebenza. You understand? So njengamanje kusesidingeka ukuthi sithole izinto esicabanga nalokho esingazi ukuthi ngokwani ukuthi zifuna ukuprofita. Uyabona thola umuntu manje sosana umcondo lapha edrobheni mama nangubuka ukuthi umoya kunje yakubona masilo lapha bayemoya mbamba lozawuni wena wakudala lekungenzeke lokho. Yes. Umbuzo wami wesithathu. Naku kuyatholakala vele ukuthi nginesithunywa kumele ngiyongena emanzini. Mara mangiphupha emanzini, ngiphupha la manzi mangena ku like ngiyahamba angisabuki. Ngiyahamba ngakumuntu athi umuntu khululeka wena mawungena nje emanzini ngeke uze kwenze lutho. Kodwa mina mangiphupha ngihamba ngingasabuki. Njengoba ngiveza ukuthi sekuhlukene kaningi manje. Sekukhona abantu abagulako ekufanele bayobona udokotela. Udokotela abanenza amaphilisi ekhanda noma i-TB noma i-BP. Uyabona? Because ngicabanga ukuthi kufana noshukela. Uma solambe kakhulu ngicela kubathi yasakasakana. Akusiwonke amaphupho la kukhuluma into yenzeka. Omunye kube inyongo nje. Empeleni siqiniqiniso liphelele. You understand? So bese ukuthi umuntu aphuphe mhlawumbe lesilwane lesimthatha lokwamampela. Uyabona? So omunye akuhle vese somthatha but uzokusho bona ukuthi uyafuneka emanzini or ahambe awunikela athandaze because once uba le connection nesilwane sasemanzini obvious uzoba namandla. Yabona amandla mina enginawo afike abaningi ukuba ngibe umuntu okhonza amanzi othanda kakhulu amanzi angenayo kulapho khona ibhedlela ngilapha ngayo ngathwasiswa or ngathwaliswa or ngahamba ngakumuntu wangifundisa intwaso no ngavele nje ngithwasa emphakathi ngokulapha ngimuntu okhonza amanzi ngendlela esimanga amanzi ngisebenza ngayo try ngibulala khathi esingene emanzini because ngeke nginikele imali nale connection lesibonisa kuphi sasemanzini. Okay ba sengigcina nje siyabona lana Esigoglweni ubekile iwasho nazi ziningi. Engithanda nje sikhulume ngaso uLocksmith wabantu abaningi bayawuthanda. Cela nje usichaze ngabantu sikahlahle yini umsebenzi woLocksmith.
uLocksmith indlela engukhande ngayo ngawukhandela ukuthi uma ufika kumuntu ufike uyibambe imali umuntu imthande abese umuntu uba negazi even akubelu nako bonke abantu aphela kunye nabo uLocksmith ngabenzela ukuthi uyafutha ngawo ugeze ngawo uphaze ngawo uLocksmith wenza lento lena eshuwo nguwe ukuthi ufayenzeke yona ngathiwa ngithi umuntu makasenzisa akafaki imali ka-200 phakathi ukuze kuzokwenzeka lento lena asukela ayifuna aphinde futhi awuhloniphe uLocksmith because iyasebenza uma kunikeza yona ngifuna ukuthi umuntu uma period angayisebenzisi uLocksmith lento othi uyayifuna kuye uLocksmith wenza yona bangafika bathi uthwele ungahlala ngaso nje kuphela isiwasho ngasiphiwa lento isegazini kumina so bakunikeza unikeza into engahle sure ukuthi yeke uzulapha noma thola ngemakethe noma thola ufuna umsebenzi. Okay, siyabonga baba usiphendule yonke imibuzo yakho. Babuyile bakhaya ngiyathemba nani niphendulekile yonke imibuzo esengiyibuzile. Ngicela ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe nisfollow ko wonke ama-platforms. Siyabonga, inkosi inibusise.